engifuna ukukhuluma ngakho futhi okunye I think it was 2012 mangise Sun City. I met with those people abalimaza umculi wethu esasimthanda kakhulu and ngikhule ngaye reggae. Bengimthanda kakhulu khona uLucky Dube. Umculi wakhe bengulandela. So bekunalento ebilokhu information ebilokhu around ejele kufika kwabo babephuma eMangaung eMangaung ilapha ya eFree State. Uma ngabe befika bephuma eMangaung bese besuke eKokstad. Then omunye wabo uSifiso wayehlala nami e22. Lo munye sengilikhohle igama lakhe wayehlala e23. Ngashintsha ke ejele izindlu zashintshwa nje uthola umuntu ohlala la namhlanje mhlawumbe usemuvile uselapha and bafika ngesikhathi ijele ligcwele kakhulu khumbulani ukuthi kwagwetshwa kakhulu abantu begwetshola 2010. So iSun City igcwele iboshwe iphuma kwamanye amajele ezayeze khona eSun City zedlule kwamanye amajele kodwa nje iSun City was full ngoba babegwetshwa 2010. So mayifika le genge le sasinayo into ukuthi sifuna ukuthi siyiphindiselele because kwamama waZimbabweans angisho njalo ukuthi sifuna ukuphindisela ukuthi yazi labantu balimaza umculi Lucky Dube sifuna nje ukuphindisela because baningi abantu into ukuthela babethizwa ngakho nje ejele ethiwa hey nina nabo Lucky Dube and stuff. Into engafike ngayithola sengihleli nalo uthi awusifiso hopefully usaphila namanje ngoba laba bawu2 sebashona and bashone sengikhona ejele bashone phambi kwami. Uma ngabe sihleli nabo lapha ya uSifiso athena naye isonto libizwa Faithful Kings ngaphakathi ejele isonto nje laqala liboshwa inkonzo in fact abantu abasindisiwe yaqala abantu ababoshwe futhi khona ngaphakathi. Bezivakashela ke amalo khona amaningi amasonto amaningi. So lo kuthiwa uSifiso I believe ukuthi waseshintshile ngizosho njalo angizami mhlawumbe ukuthi ngiyamkhavela ngikhavi lutho waseshintshile ngoba we attending naye so ilokhona ama-church services and maningi amanye amalokhunjana ama-causes ebesiwenza naye before sizongena ungifice sengikhona vele kwi-KC College ngenza theology ngenza first diploma kwi-theology lekhunjana ifundo zokhona zeBhayibheli kwi-KIC. So mangabe siqala sixoxa nje naye sesijwayelene siyaxoxa ngiyambuza ukuthi hawu ndoda awusho kwenzakalani angitshena istory esangenza ngamangalo ukuthi hawu man for all along bengilokhu nginenye into emqondweni nabanye abantu benenye into emqondweni. So okusho ukuthi yonke le information ababeyisho akusiyona nawe ngimangale nje ejele kiboshwa ziyagoqana lokho nje mhlawumbe umuntu umela kusho ejele iboshwa ziyagoqana siyagoqa isiboshwa sikutshela into okungesiyona into ephambene nale eyenzakala noma esesazi abantu bayazi yenzakala. Nawo masixoxa ngilanga angitshela athi hayi wemandla uyazi nginakho ukuyisola ne ngisho ngoba sasikade sibuka iTV ngifuna ukubona uzo-reacta kanjani kudlala ingoma yakhe ulokhungana uLucky Dube lenethi Billy O Billy man with the words of wisdom. So bese ngimbuka ukuthi ureacta kanjani mayiqala ukuphela le ngoma bese ngiyagubuzela ejele ukugubuzela sekuthanda ejele kagubuzela ejele yingakho uma ungena esitokisini yabo uyafika ukancane ufica iboshwa ngaphandle makuthiwa mhlambe kusebusika ehleli phandle isikhathi esiningi uyifica ehlele ebhotshini zazo noma zigubuzele ivele kangaka ngamehlo ngoba abanye basebenza mhlawumbe noma kuumuntu ongakubo angakhona ukubabona bayovuka mhlambe sexhaphazekile sengathi bayalamula into efana naleyo ejeleke xhaphaza njengalokho hayi akwandile. So ukugubuzela nje umkhuba wakhona ayagubuzela ayi ngizwe lo muntu manje ngaphakathi ngaphansi kwengubo yakhala yazi noma engaphimiseli but uyakhala ngimthinde phela impetha sejele nje mhlambe ihlukene sensithi engahlukene ke ngo1 meter ngoba kwagcwele overcrowded ijele. So kwawuzikhala nje incane kakhulu ayi ngimthinta hey Sifiso khamba kanjani
hayi manje ngiyabheka umkhumpi ishit bangimjwayele ngimhluba ishit awu ngibona ucebe inyembezi emehlweni bese ngingena-ke ukuze ngikwazi ukungena-ke kule ndaba yokulimala kaLucky Dube ukuthi hayibo kwenzakala ngangichazela impela kwenzakalana nokulimala kaLucky Dube ayangitshela ukuthi yazi mina Mandla uLucky Dube ngangimazi and ngimthanda ngimbona ku-TV aze ngiye kuma-show akhe but into eyenzakala namanje ngiyayisola ukuthi mina engayenza kusho uSifiso ngithi naye ngithatha nje ngibeke through asho ukuthi babephuma besola abahlala khona beyobamba lokhungana imoto athi mabefika la kumele bambe khona imoto wangathi kuyakhefezela kancane lokhungana kuneyinkungu athi yes yena live ngangengize imkhomba wabe ngijwayele ukumbona kumalokhungana kuma videos ngangaze ngikhonyiswe umuntu ukuthi ayinanga uLucky Dube kodwa nje mina siqo ngangengize ngimkhombe yabona athi mabefika bezobamba imoto then imoto mayefika la ngaserobotini la uthwakele imali khona lokhona umculo Lucky Dube bedonsa isibhamu bezobamba imoto ngoba imoto eziningi zayithehwe bezobamba imoto uthi into eyenza badubule uthi ukuthi wabona ethi isandla ngala wa realize late ukuthi wayengakhiphi isona isibhamu wayekhipha ibhande yaboma ngabe kuzoba nje abantu ababamba imoto bazoyazi lento noma mhlambe umuntu ongazange azayibamba imoto uzokwazi ukupictureisha lento umile la mhlambe robotini noma ku stop sign noma ku four stop then qhamuka elokhunjana umuntu uzobamba imoto ulifasile ibhande akukhombe ngesibhamu mhlambe uyiphamisa izandla mhlambe ubuye lengqondo ukuthi kuze ngiphume emotweni ngoba umuntu uphuma emotweni kuze ngiphume emotweni kumele ngikhiphe ibhande and ngoba iwindow livalile awukwazi ukumtshela ukuthi ngicela ukukhipha ibhande ufika nje ukuthi awuthi ngikhipha ibhande ngiqhubeke nokusarenda kanti ngathi uthi ukhipha ibhande i-enemy yakho le ezoku-attacker noma le robber le hijacker ezokuphuca isibhamu vele engqondweni yakho ufika ukuthi ukhipha isibhamu ngoba wenza nje then uthi wadubula kanjalo Lucky Dube and angikusho ukuthi uSifiso uyena othi wadubula lo engangikhuluma naye so ngangakhuluma umuntu ongadubulanga ngikhuluma nomuntu oyena owadubula wathi no kwenzakala iphutha ngathuka ngayitshela ukuthi ukhipha isibhamu ngaphakathi and ngarealize ukuthi kwakuhlela intombazane ngemuva emotweni ofuthi ngiyacabanga ukuthi udadewethu noNkululeko if I'm not mistakenly and ngathi umndeni ungaphola angivusi inhlungu and angenze le podcast ngoba mhlambe ngifuna ukuduma noma mhlambe kukhona umuntu imali afuna ukuyenza ngizama ukucela le ndawo encane ukuthi ukulimala kukalo khungana kwanzwakele ulimala kanjani uzwakele Lucky Dube ngokuchaza komuntu engangihleli naye eselling e23 eMedium B eSun City ucaptain wesection kwakuMadide so ukuchaza labantu ukuthi umndawo eSun City sahlala naye kuleyo section engiyisho captain kuMadide so ileyo ndlela athi walimala ngayo and uma sebechaza nokuphazamiseka kwabo nokubaleka kwabo nokulandeleka kwabo angibanga interested kakhulu kukhona lokho ayengichazela khona kodwa ngaba interested kulokho ayechaza kuLucky Dube bathi uLucky Dube bengathunywanga umuntu ukuthi bambulale babezoyibambela imoto nje like wonke umuntu ongaqhamuka ezobamba imoto mayifuna ukubamba imoto engazi ukuthi khona abantu phakathi that's how uLucky Dube alimala ngakhona ngizungezwe ama-rumors abantu abaningi ukuthi hayi babethunyiwe kakhulu eWest Africa siyasolela ukuthi hayi umuntu mayedutshulwe nje akuyaqhamuka abantu nje kanti no igebengu zinalo lento ukuqhamuka nje randomly so udubuleke ushone kodwa zibe zingena aim noma mhlawumbe kube kungenamuntu mhlambe behind zona ukuthi hambe yobanje imoto udutshule ushone that's how it is into khona kaLucky Dube umculo wethu walimala kanjalo and ngihlalele noSifiso wayibhala incwadi sina esenza uhlelo lwe-restorative justice enzo Mercy Steyn no Mr Steyn ngoba nami ngiyakhumbula nami ngangibhala yami incwadi ngifuna ukuxolisa ehlobeni zabantu abalimalayo kule robber lesasibamba so bas advise sibhala incwadi naye wayebhala naye incwadi after ebone yami incwadi sizoya kuyilo khungana kwi-victim victim offender dialogue bayibiza nge-VOD victim offender dialogue
la umboshwa asuke khona exposer futhi at the same time ehlisa kulowo mndeni ukuthi I'm sorry nganona ngo1 no2 no3 so sekuzathu zakhe ukuthi wayengenwe yini noma kwakwenze njani kodwa iningi lethu njengami nje mina ngangikwenza honestly from the bottom of my heart naye I think he was convicted and he felt the same way ukuthi naye ngathi ngakwenza because bekuyinto ehlala emudla njalo and phakathi kwabantu ababoshwayo abalimaze ulokhona uLucky Dube babe-3 ngayibala intombi yabo babe-3 intombi yabaqinisa ukufazwe enkantolo ngithi babe-3 then laba u2 bashona kwasala yena kuSifiso ngaso isikhathi esenza naye likhona i-victim offender dialogue i-VOD wayesegula u-accuse wakhe lo munye segula ngengqondo khona emncane umzimba emude engathi uyakhanya angeke ngithi wayeguliswa yini because ejele iningi into esingadisturba angeke futhi ngiziwa kuyintambo kodwa naye before kube ngathi uphambana ngengqondo ngoba imqale lento yamphuthuma nje ukugula ngengqondo qale ngawo 2012 wafa futhi ngawo 2012 so naye asike sikhulume naye kodwa singaye in deep details athe kwenzeka isimanga siyaxoxa amacala ejaji athi kwenzeka isimanga nje angithandi ukukhuluma ngawo lento because uma ngicabanga ngiyangibona ngathi nje angazi ukuthi ngathi ngiphi umhlaba because kwangeyona inhla sonke into eyenzeka it was not an aim ukuthi mhlawumbe umuntu ogcine ebulala uLucky Dube and sasingamazi ukumbona nje physically sasimazi nje umculi celebrity edumile so into efana naleyo uSifiso ngihlalele naye enakho uyisola kakhulu kungekho mhlawumbe uyisola nje uyambona umuntu mayesola kungekho mhlawumbe uyisola nje and bebethizwa ke ngakhe ejele and okunye sikisho ngakwazi ayivamile njena khona uSifiso ethi thina akekho umuntu ongashayanga sashawa thina ejele sishawela ukulokhungana ukushona kaLucky Dube uthi simbulele sakujezela ngisho eCockstad sakujezela ngisho eMangaunge beshawa ngisho amaphoyisa ushawa nje nombani nje ejele makuthiwa nabo ababulala uLucky Dube bakubulala ngenduku vele ke nathi sasinawo lento ukuthi siyafuna ukubathinta noma ngase ngasho ngase ngisindisiwe kodwa nganginayo lento ukuthi nami ngathi ngasikhipha nje isithukuthezi ngisikhiphele kubo yeah into efana naleyo yabona lento yokuba nozwelo ube nozwelo ukuthi hey laba bantu because uLucky Dube was like a brother kuthina and ubeyimele South Africa kumculo wereggae not only South Africa iAfrica at large ubeyimele kumculo wereggae and akekho ofika kuyena futhi ngomculo uLucky Dube because abaculi abaningi esakhula bedumile udumo lwaKhe Dube lwaseqala lubedlula abaningi wasebadlulile ngodumo and ireggae yakhe even though it was a reggae business bayibiza kanjalo but nje ireggae yayidleka and wawumuntu nje wayemotivator nakuba thina phela ngalezo ikhathi lezo ngisana kule reggae ngangibhemela igudu so ngangisena leya mentality ethi amarasta abantu ababhemayo yabo khona kwayobuya thizo uLucky Dube bakhohlwa uLucky Dube anomacula kamnandi ngumla keep it Taxman if I'm not mistaken 1998 97 lapho nje kuthiwa Lucky Dube ay half rasta le ngokuthi wayengabhemi yabo khona ukuthiza lokho ukuthi mawungabhemi insangu you are not a pure rasta you are half rasta uyabona manje abanye bathi hayi ukinky man and stuff so indlela nje ukuthiza lo muntu lo but engafuni ukusho mani kwaba buhlungu kakhulu I know ke mndeni wakhe kubuhlungu kakhulu namanje but ukuba ne physical contact nombulala kaLucky Dube noma kubantu ababegejwe ukubulala uLucky Dube ngafunda something else eseceleni yangivula kakhulu umqondo le ukuthi athi wayengabona ukhipha ibhande ngithi mina wabona ngani pho ukuthi wayekhipha ibhande uthi hayi ngifike eduzane kwemoto angisibonanga isibhamu and okunye engakuzwa sengisenkantolo ingane intombazane yayikhona emotweni eyathi ubaba wayethi uxegisa ibhande ukhipha ibhande khona ezokwazi aphume so kwase kuyenza ke nakumini sense ukuthi hayi indeed lo muntu into angitshela yona iliqiniso and ngangena sizathu sokungamkholwa at the end wasegwetshiwe and they don't life sentence so usually uma sesigwetshiwe asibe sawaxoxa amatoli
so sesixoxa nje into esuyiswa ngaphakathi kuthina futhi eziliqiniso ezife ngaleyo ndlela leyo. Mhlambi lokho engingakusho manje ukuthi hey, that's how ngahlangana khona nabantu abalimazulu kukhona uLucky Dube. That's how I met them. That's how engakwazi ukuphila nabo ngakhona up until yaze yasuka le mentality enganginayo ngaye. Ngaqala ngambuka nje ngengqondo entsha ngoba nami I was also a convicted lokunjana prisoner. So ngaba naleyo nto leyo nje ukuthi yazi man, I feel sorry for yena ukuthi hey kwaba into njengaleyo ingozi eyenzakala. So ngawona izinto esiqondile, ngiyakholwa izinto esiqondile sokuthi walimala kanjani uLucky Dube because ngangisithola direct kumuntu engangihleli naye selini share after ikasi kunamakasi ejele la ukufaka izinto, so isansithi ayigcwele, so uyayiphikele na umuntu ongafaka naye ekasini njengoba nami khona wangiphika ukufaka nami ekasini nithe sephumile endlini ngasala nekasi vele ngangiyi-QA right iyalindwa ikasi ejele uma ungenalo ufaka into ekhalibhothini ukuze kuba iyancipha indlu noma abantu bahamba ngetransfer ukuze nawe uthole isikhala sekasi kufanele nembhede nawe khona uzoba nombhede ube nekasi. So ngangishare naye almost yonke information, yonke into, yingakho ngathi kwangenza ngaba convinced ayi ngempela le khuluma uqinisile and namanje I believe wayeqinisile. I hope usaphila. So what can I say ukuthi nje ngababona ngahlala nabo and for uLucky Dube, may his soul rest in peace. We really feel ubuhlungu. We were hurt ngokulimala kwakhe and I think ilegacy yakhe isasekhona nasenhlizweni zethu. Enye into engicabanga ukuthi mhlambe kumele siyilungise, kuneteshe ezinkulu la engibona ngathi kuyasdemoralize ukubona zingayidlali ireggae, kanti njengoba ngishilo ngathi South Africa kunama genre music amaningi ahlukile. Thina bathandi bereggae abanye bethu, I think abanye bazongifakazela kulento ukuthi sizizwe ngathi si neglectiwe in this country because emsakazweni eminingi kakhulu kunesiteshi esikhulu nje lapha esikhulu kakhulu esingayidlali ireggae, but siyayidlala eminye imiculo yaphesheya, even yaphesheya siyayidlala, kodwa ireggae asiyizidlala and we feel demoralized and we feel like we are being neglected. Ukuthi why kulezi ziteshi ezinkulu lungabikho uhlelo lwereggae. Ireggae music sayithanda, ayifakwe siyilalele kulezi ziteshi ezinkulu. Khona nje ukubona nje ukuthi abonakala kokufakwe la akunamsebenzi, but obona ukuthi fuzabe isikhala sereggae lesani besicela iziteshi ezinkulu basifakele abaculi no basifakele abasakazi abazodila nohlelo lo music wereggae. Isicelo sami leso ukuthi asingademoralize ngale ndlela because ngicabanga ukuthi uLucky Dube sadinga ukubezwa, Bob Marley sadinga ukubezwa, Toots and the Wailers sadinga ukubezwa, nje abaculi abanjengalabo sadinga ukubezwa because kunento ababezenza kuthina noma umusic wabo kunezinto ozenzayo kuthina and wow educational music wabo. It was not just, but they were not praising iganja. Even though Bob Marley, there were some parts of songs whereby in the passage engomeni uzozwa khona bekhuluma khona ngeganja and right lo music mhlambe lo ngoma leyo yona yodwa ingephikwe ingedlala njengoba nakumaskandi ukuthi mhlambe kunengoma babona ukuthi namagama alumelayo mhlambe noma ikhuthaza omunye umkhuba zingadlalwa, but all ezinye ziyadlalwa. So sicela babuyisele ireggae yethu olikhona enhlelweni zalo emsakazo emkhulu sikwazi ukuthi siyilalele, siqhubeke noku-enjoy music wethu, siqhubeke nokukhumbula ukuthi singobani ngoba ireggae was also talking about ama ancestors ethu, where we are coming from, and they were also prophesying izinto ezenzeka namhlanje. I think ngaba ofakazi bami ukuthi some of the reggae singers, they were prophesying, they were foretelling into ezayo, and lezinto lezo njengamanje siyayibona manifestation yazo ukuthi how here's the thing ekade ecula ngayo Bob Marley when they say African unite, sibona ukuthi ukubotshwa ngempela sa-unite ngesikhathi ababesho ngaso abaculi ngabe Africa isi-achieve okuningi, as-achieve ku-achieve abanye abantu emazweni ethu juu ukuthi kusasenaleya Babylon system nokuyiyona esikhathaza njengamanje. So siyawudinga lowo mculo
ukuthi ube khona uphinde futhi usirevive sibe revived sikhumbule ukuthi we are Africans sikhumbule ukuthi what you are capable of futhi as an African what is it that incapable for yona ukuthi ngiyenze ngoba njengamanje si-adopt into eyiningi ezinye zezibhedawo but ke anyway isitori sami besilapho ukuthi I've met with abantu abalukhona Lucky Dube ngakhuluma nabo ikakhulukazi uSifise engicela kakhulu kuyena ukuthi that person wangitshela okunye and kwahamba agcina ngakukholwa ngoba nencwadi ayebhale bengikhuluma ngathi wabhala incwadi exolisa wathi bathe eyibhale seMangaunge bathi angaqala ebhale ngoba kusase early kodwa wafika eSun City bamnikeza uMrs Stein no Steinzen Mrs Stein not Steinzen Mrs Stein no Mrs Stein ukuthi abhale enze incwadi yokuxolisa engithemba ukuthi mhlambe yafika ehlotsheni kaLucky Dube ngoba angibange ngisayizwa kuma proceedings akhona but leso sikhathi ebhalile ngokuthatha isikhathi nokusola impendulo kwakudepend ukuthi complainant noma mhlambe ama victims aleyo lokhungana leyo case owayenzayo aya responda noma respond into eningi ngizayirunwa ioffice ka chaplain of which I was not part of it nami was an inmate like other inmates it's just that kwakuyilo ukuthi sasi positive sibe singaphakathi ejele angibonge ithuba